Sesiyabonga Nkosi zakithi eNazaretha ngoba seyisile mayifunda namhlanje. Mhlawumbe umcimbi wethu nesesifanele. Kuzofanele nje kufanele amakhosazana nokuhlonipha lo mcimbi. Ukuthi kufanele afana nokuyakhaya kuhlonipha. Ukuthi umuntu mayenza into engaphoqwa. Enza ngenhliziyo nangothando. Ngoba mphethe niyiphi niyiphethe. Ngoba mphethe niyiphi niyiphethe. Angikuqonga ubona kululana. Lapha kuyoza lo msindini ngothando nangokuyihlonipha nangokuzazi ukuthi njani akufanele umuntu aye lapha ngoba mawuye lapha ya usudlile usudlulile lelizinga lelilona ukubuye mhlawumbe usubhokelile bese kwabuhlungu lokho kanti ukudla lekelini aphokwami engidluliselele kubaphathi bohlelo abaphathi bamakhosazana inkosi imbusisi.